Angibingelele kuManazaretha wonke. Sibonga ithuba kwabaka Bonani streaming lokuba sichaze ukuthi namhlanje singani lapha emzini weingcwele wasebuhleni. Sizile siyinsizwa zomgidi, siyinsizwa zesikotshi, zesilungu sonke. Size uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu. Silethe umgidi phambi kwakhe. Namhlanje ngaphambi kokuba kungene isikhumbuzo senkosi enkulu inyanga yezulu, sithe akasicele sikhonze uNkulunkulu wethu unyazi kwesisondeza izinsizwa abone uNkulunkulu ukuthi noma singekho phambi kwakhe kodwa senzani. Namhlanje siza ngama uniform ethu, izinsizwa izobe ivilele ngama uniform ayo eyigida ngawe eindaweni ngeindawo. Sithe konke lokho akuze phambi komnikazi wakho azokubona. Siphetheke nesobho likaNkulunkulu esiyicelela ngayo izibusiso nezinhlanhla nokukhula nakho konke okuhle sikufisayo ukuthi uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu asenzele kona. Size kanjalo namhlanje lapha emzini weingcwele waManazaretha wasebuhleni. Ngiyabonga. Alibona ebuhleni baManazaretha namhlanje izikoshi zonke nesikhihli sonke size kumnikazi uMesiya wethu unyazi lwezulu. Silethe umnikelo womgidi. Sibongeke kusibonani uma isivitolazela lo mcimbi engathi angasenza ube muhle ngoba umcimbi oyingqophamlando lo. Sebekhulumile abaphathi bonke, sebeshila ukuthi hayi namhlanje sifuna ukuthi siyokwenza izinto ezibukwayo phambi konyazi, phambi kwaNkulunkulu wethu. Thola ithuba elihle njenganaleli lokuthi ke ngichaze ukuthi njengoba silana sizoyicelela isibusiso kuNkulunkulu, amaqembu wonke omgidi azocela isibusiso kuNkulunkulu unyazi lwezulu ukuthi noma ngabe kusineyinkinga ezingakanani kodwa uNkulunkulu asikhumbule. Isinesikhathi ke lento yaqala lento enhle kangaka kaNkulunkulu. Isinesikhathi mangikhumbula kahle ngithi iqale ngo2011 lafika khona uthingo lamakhosazana bafowethu lasiphuzisa khona isobho. Lathi siphuze leli sobho sagida sabusiseka. Engisho ukuthi ke njoba sihlangene silana konke bafowethu kuphelele, uNkulunkulu nathi uShembe unyazi lwezulu nathi luzosibusisa yonke into ihambe kahle. Kuthi nezifiso zethu abaganiwe abafuna umsebenzi nabafundayo baphase ezikoleni. Sicela nje ukuthi Shembe abe nathi ngaso sonke isikhathi siyomotha uNkulunkulu njengamanje. Ngiyabonga. Emakhaya lana sisebuhleni siyabonga nakuyibonani live streaming. Lana umcimbi weinsizwa zomgidi ezoyicelela impilo ende kubaba. Zihambisa umgidi ngaphakathi, zifaka ama uniform njengoba uyibonile, ziqoke nje ama uniform ama team ngokuhlukahlukana kwazo njengoba sibona sifakile iMnazaretha. Kodwa masingena ngaphakathi iMnazaretha sizoyifaka. So ke lolu suku salinikwa uShembe unyazi lwezulu kusukela ubaba ehlala esihlalweni ukuthi ufuna sihlale simlethele imgidi ngaphakathi siyinsizwa zomgidi. Izona zonke ke insizwa zomgidi lezi namhlanje u24 September yilo lolu suku liqokelwe ezulwini ukuthi sihambise imgidi kubaba sinjena ngoba uba ufuna ukubona insizwa zakho ukuthi uma ngabe sisuke ziyogida emaceceni noma zikuphi zisuke ibuke kanjani. Ingakho ke namhlanje nakunjena size ngalo mcimbi onjalo ke. Siyabonga kuyibonani media, siyabonga kakhulu ukuthi bekhona kulo mcimbi wethu. Ngikucebo mina wakangidi. Ngikhona nje la ngezansi eduze waseParliament. Singabafana bomgidi yonke iminyaka mhla ka24 size la sizogidela ubaba ngoba indlunkulu yakhe ayitholi nethuba lokuthi ihambe iyobuka umgidi. Namhlanje nje izokwazi ukuhlala phansi ibuke umgidi. Na wonke umuntu usevuma abe khona kodwa ikakhulu suke silethe isipho kubaba, silethe nesobho lakhe konke nje sesikulete, sesilethe izinto zonke ezinhle ezifanele uShembe. Ngiyabonga. Salibonani ebuhleni baManazaretha namhlanje izikoshi zonke nesikhihli sonke size kumnikazi uMesiya wethu unyazi lwezulu. Silethe umnikelo womgidi. Sibongeke Ake ngibonge ukuthola ithuba elihle njenganaleli lokuthi ke ngichaze ukuthi njengoba silana
sizoyicelela isibusiso kuNkulunkulu amaqembu wonke omgidi azocela isibusiso kuNkulunkulu unyazi lwezulu ukuthi noma ngabe kusineyinkinga ezingakanani kodwa uNkulunkulu asikhumbule. Isinesikhathi ke lento yaqala lento enhle kangaka kaNkulunkulu isinesikhathi mangikhumbula kahle ngithi iqale ngo2011 la lafika khona uthingo lamakhosazane bafowethu lasiphuzisa khona isobho lathi asiphuze leli sobho sagida sabusiseka sizocela isibusiso kuNkulunkulu unyazi lwezulu ukuthi noma ngabe kusineyinkinga ezingakanani kodwa uNkulunkulu asikhumbule. Isinesikhathi ke lento yaqala lento enhle kangaka kaNkulunkulu isinesikhathi mangikhumbula kahle ngithi iqale ngo2011 ake ngibonge ukuthola ithuba elihle njenganaleli lokuthi ke ngichaze ukuthi njengoba silana sizoyicelela isibusiso kuNkulunkulu amaqembu wonke omgidi azocela isibusiso kuNkulunkulu unyazi lwezulu ukuthi noma ngabe kusineyinkinga ezingakanani kodwa uNkulunkulu asikhumbule. Isinesikhathi ke lento yaqala lento enhle kangaka kaNkulunkulu isinesikhathi mangikhumbula kahle ngithi iqale ngo2011 la lafika khona uthingo lamakhosazane bafowethu lasiphuzisa khona isobho lathi asiphuze leli sobho sagida sabusiseka. Sanibonani ebuhleni bamanazaretha namhlanje izikoshi zonke nesikhihli sonke size kumnikazi uMesiya wethu unyazi lwezulu silethe umnikelo womgidi sibonge ke sanibonani ebuhleni bamanazaretha namhlanje izikoshi zonke nesikhihli sonke size kumnikazi uMesiya wethu unyazi lwezulu silethe umnikelo womgidi sibonge ke
ngibingelele kwabangcwele bonke nomhlaba wonke obukelayo lo msebenzi omuhle wasezulwini. Silapha ke phakathi komuzi oyingcwele ebuhleni bamaNazaretha, sizinsizwa eGidesikoshini ngothando esinalo lo msebenzi kaNkulunkulu asipha wona. Ilona isona sport sethu lesi njengeinsizwa zamaNazaretha, iyona ndaba esikhuliswe ngayo le ukuthi iyona fanele sincintisane ngayo. Silapha ke bahlelile abafowethu kwahleleka kwabakuhle, uNkulunkulu wasamukela, wahlala wabukela umsebenzi wonke wasezulwini, insizwa zincintisana phambi kwakhe. Sitha sibonge kakhulu, sibonge kubo bonke abantu bebephumile bezobukela umsebenzi omuhle kangaka. Siyafisa ukuthi lo msebenzi ukhule uthuthuke, zonke insizwa zibamba iqhaza ekuthuthukiseni nasekukhuliseni. Uzokwandisa ukuthi emgidini kwande ukuhloniphana, kwande ukunikezana amazinga ngokwehlukahlukana kwethu. Siyabonga kakhulu, siyathokoza kakhulu, siyabonga nasenkosini unyazi lwezulu, siyabonga kakhulu umusa senzele wona singabantwana abancane ukuthi azosibuka sidlala phambi kwakhe. Ngiyathokoza kakhulu umshumayeli uNgcobo lo lapha eThekwini. Bonani, ngibingelele abakabonani streaming, unqondo lo wakaNgcobo, isibongo. Ngikhona la emaqadini. Ngokomsebenzi ke zanginikeza wona insizwa ngumdidiyeli. Into eneningi nje makukhona ezenzakalayo, insizwa ziyangixhuma ngididiyele. Ngicela ukubonga ithimba belisebenza behind the scene. Abantu abanjengo Ndokweni, umphathi uNdokweni, umphathi uMajola, uBekthemba, ngicela bevele uNdokweni nange eceleni kwami. Bekthemba. Ya, ibo bonke abantu bebesihlelela laba ngoba sibukile bafowethu ukuthi njoba iminyaka iqhubeka iyaphambili. Kufanele ukuthi lento siyitshale ngoba uNkulunkulu engakayivala kusho ukuthi into eqhubekalayo. Sabona ukuthi asiyitshale naseyinganeni ngoba kwenzeka isimanga ngendlela benze ngayo amava abo abakhombisile abafowethu. Ngithi ngibonge kakhulu. Thina besathi sohlangana nje sesiphethe umnikelo sihlangane esangweni. Bona bakwazi ukuyenza lento online. Bakwazi ukuxhumana ngendlela yabo abaxhumana ngabo. Thina okwethu bese simonitor nje kuphela. Ngibuye ngizoreporta kubaphathi bami abangiphethe. Njoba wonke ke umsebenzi uthe mase sifika la ngase ngiuhand over kubaphathi uthi cha emgidini ke sekungena bona ke mina okwambe ukuqoqa nje insizwa naleli thimba lengilibalayo ebesisebenza nabo. Ngingakhohlwa woqwabe eceleni kwami bafowethu. Insizwa lezi seyidlala indawo ende, omhlongo, umshumayeli umhlongo, ngingakhohlwa uXaba, uNonkosi ngicela uvele mfowethu uXaba, mzovele bafowethu sisuka kude kakhulu nalomcimbi bafowethu. Siyafisa ukuthi uNkulunkulu masabona ephuma eza kanjena bafowethu, nathi sithole isifundo ekuthenini uNkulunkulu uyayithanda lento, so asiyenze into yakhe ayithandayo ngobukhulu umnono nangokukhulu ukuhloniphana. Enikwenze lana ngithi ngibonge kakhulu, ngibona inhlonipho enkulu ngamazinga aphezulu bafowethu. Ngithi ngibonge kakhulu bafowethu, baphathi bami. Ngicabanga ukuthi umsebenzi sithe siubuyisa kini makukhona la obe namayici kufanele nazi benithuma ingane. Kodwa siyacela bafowethu ukuthi masingabambisana kanje ngoba nathi masiza kubaphathi bethu ababuthwala ubukhundla babo ukuthi banezikhundla abashumayeli plus abaphathi bayehla belingane nathi. Uyakwazi nanokumvusa ebusuku ukuthi ayiphuthuma lamphathi sekuyonakala, ngidinga wena, ngidinga uvolo wakhe esukume. Lokho nje kukodwa kukhombisa ukuthi obhuti abadala bayasivulela iminyango ukuthi lento siyitshale isali phila nasemva kwethu. Ngiyabonga. Hawu mapholoba ngeke ngikhohlwe ube besebenza mfethu nangu uNgcobo. Ya uphila Ngcobo bafethu bese ngikhohlwe bengamboni. Hayi bafethu sisebenze kahle kakhulu bafethu. Sesifisa nangokuzayo ke nampo onke neza. Ocebo mfowangidi.
insizwa besinazo lezi sigijima nabo nampa onokhuzana omabaso oTC bafethu sisebenze kamnandi bafethu ngithi angidlulise okukhulu ukubonga kodwa ke ukubonga kwethu sesiyaformalize nje ukubonga ukukhulu lokho kade sikuthola la kuthiwa inkosi sibusise amen bafethu ngiyabonga